ayothatha imikhondo nje ayohlasela, more especially ayohlasela udade wabo, ne? 2, intoni le eyenziwa enkantolo to finalize the case kaBhutgugu kuze kuthiwe nguye orapile ingane, because ingane mangabe rapile, okokuqala ingane yakho iyahamba yoconfront someone isho ukuthi rapile. 2, ingane ihambe ku-social worker. 3, iye kudokotela to test ukuthi isimene ezotholakala enganeni ekaBhutgugu na, engingazi-ke mina ukuthi kwenzeka yini. But mina olami uluvo luthi mangabe bekhona abantu belo la kule live, because ngiyakholelwa ekutheni uBhutgugu akazange azayenze lento, and ubhuti lo owenze i-voice note ekuseni usaqhubeka ucindezelele ekutheni uGugu athi ulenzile icala. So makukhona abantu abanelo abazi imithetho la kule live ebabheka ukuthi ukuze kufike ekugcineni sekuthiwa uyagwetshwa, iziphi ingqinamba ekwadlulwa kuzona, because I really believe ukuthi ziningi izinto ezingenziwanga kuleli cala. And okwesithathu, ingane manje ina 15 years mangabe ngizwa anginayisho. Leyo ngane and 2, leyo ngane ingane na 9 years yayisifunda leyo ngane surely yayenza ugrade 3. So ingane mangabe ifunda ugrade 3 esikoleni, ingane othisha bayakwazi ukuyibona ukuthi lengane khona into errong ngayo. So ubani lo owabona ukuthi khona into errong ngane, because ngineshow ukuthi ingane ayivelanga yasuka yayothi mina ngireshiwe usibani bani. Esikoleni kwayiwa, ku-social worker kwayiwa, kudokotela kwayiwa na. Mangabe kukhona abanamandla okwenza leyo nto bengicela benze kanjalo, nami umbono wami loyo. Right. Lento le ngivusela ngomunyu ngoba mina right now ngibhekene nayo mina ingane yami iyaba le situation le, but ngizokhuluma ke ngayo ngoba ngikho ngayo la. Mina engingakusho mhlambe engikwaziyo engicabanga ukuthi kuyenzeka enganeni ekuthiwa idlwengiliwe, ingane mayidlwengiliwe nje kwa case ayivulwa uma wakhe, ayivulwa futhi ingane i-case ivulwa ama-social worker. Ezini mina kwenzeka kweyami i-case ufika emaphoyiseni, amaphoyisa akuthatha akuhambise lapha esibhedlela kuthiwa mina lapha kwakuthiwa isethuthuzela nje i-section edilane into ezikanjalo, ingane ishekwe odokotela ebese lapho kunephoyisa angazeli udokotela kanjani le nto, kodwa ekuyiyona ezobhala i-statement bese ibhala nobufakazi ebutholile lapha phansi, iyona ezovula i-case. Umsolwa aboshwe ama-social worker, i-statement sengane ubuye umseshe sezosithatha kamuva, kodwa esesebenzise i-statement sama-social worker nani nabodokotela into abayitholile nabayizwile ishiwe ingane, kodwa ihambisana nani nobufakazi bento abayitholile mina ngokwami ukwazi-ke. But la angazi ukuthi ngabe guys kwajumpa kanjani zonke lezi izitepu kwawufikelela ekutheleni umuntu kuze kube ukuthi uyaboshwa uyagwetshwa kungenziwanga lokho. Akukuningi nje zokuchaza. Uthathe Mathematics High School wathi boarding school. Yebo. Wahlala boarding school nisekhona. Qhubeka sesithembisa. Angazi ukuthi ngempela kubaba Dlamini ngabe yena kwajumpeka kanjani zonke lezi izitepu. Ngizwile omunye usisi la ebala nothisha esikoleni ukuthi banothisa into errong engane. Uqinisile ngempela. Yabo nje ingane mayihlukumezeke iphansi kwalesi simo kuba khona abazonothisa kakhulukazi othisha ngoba ibona abazali einganeni zethu abaspenda isikhathi esiningi nezingane banothisa ukuthi ayingeke kunento eshintshile ngale ngane. Yabona ingane mayihlukumezeke ayisheshi vele ikhuluma iyathula nje mhlawumbe isikhathi eside, kodwa kuba khona ushintsho likhona nawe umzali noma ngabe kuthiwa uyasebenza ukubuya ntambama kodwa uyabona ukuthi konke ingasahambi kahle kulingale ngane. Usho ukuthi nje yonke leyo nto nobufakazi bothisha nani cha kusamele kulandelelwe ngempela ngoba sazi phela yabo ukuthi mhlawumbe yini eyenziwa neyalandelelwa before kwenzeke yonke lento, but sisazothola phela sisazozwa ngoba leli cala lelelwa siza ukuthi kwenzakaleni. Okay. Siyabonga sisi wami, siyabonga kakhulu. Basinikeze ubhuti ngabhuti. Siyabonga. Bo. Mina ifuthi lami babali ana ekuthaneni. Nami ngiyakholelwa ukuthi ngithi uGugu akayenzanga lento. Ngikholelwa nje ukuthi unlawful arrest lento ekhona ngoba kufanele umndeni unangabe uqhubeka nokumcindazela uGugu usivezele isinqumo sokuthi ingane bayihambisa ku-social worker udokotela basivezele isinqumo sokuthi wayithini ngoba phela kwazi ukuthi nayo mina ngiyakholelwa ekuthaneni nangabe ngempela lento be-aphila ngempela bungaveli ubufakazi ukuthi uGugu uyenzile lento bengenabo ubufakazi ukuqandula ikhanda
ayisuki istage ngoba kufana nokuthi bambulela impilo yakhe ayisekho. Usekhulile lo muntu angeke saphuma enza lutho. Bona sicela ukuthi basivezele ubufakazi bokuthi yebo wayenza lento. Nangabe udokotela bangabikho kule nto ama-social worker engalingenelanga leli cala, which is totally wrong ukuthi bethathe i-decision yokuthi bomfaka ngaphakathi ejele. So nje elami iphuzu lilapho, yiyona nto nje mina bengifisa ukuthi nangabe appeal seyenziwa i-court ikuveze ukuthi samthola ukuthi uhambile udokotela umntwana wathole ama-symptoms akho ugugu, yena ne-social worker nangabe ihamba i-check ingane ithola ngempela ukuthi ingane beyihlukumezekile, then fine-ke sosho ukuthi ugugu vele bekufanele limgwinye icala. But nje kuningi okwenzekayo, even lento mina ngiseqali yenzakalile. Ukhona ubhuti emakhaya onayo le same story, but yena uboshelwe ukuthi wayifaniswa amaphoyisa. Nayiseyichaza no, khona abantu abenza icala babaleka amaphoyisa athola ukuthi akhomba ukuthi into akayifakile iyafana naleyo muntu lo akade eganga. Yena waboshwa kanjalo, abantu beyakabe behamba naye belo beshila ukuthi no, lo muntu besiphuza naye akabanga alenza icala. But imgwebe more than 15 years, singamanje okubuhlungu lo muntu uphume abazali bakhe kungasekho ngisho noyi-1 efemelini yakhe. But sasho ukuthi ngaboshelwa into engayazi. Utrendile naye lo bhuti enkundleni zokuxhumana, but nje waphuma ngoba sephuma sekufanele vele wakuthi iphuma nje icala lakhe vele nesikhathi sokuthi aphume bekade sesishayile, but ngestil namanje usengaphandle. But lo ekhalile ukuthi ngaboshelwa Awathola phansi phansi kemfukamkhulu Sisithembisa Kanjalo-ke intokazi, njengoba-ke bekuvula live laphana emva kwemibono eminingi esivelile ngecala likababa-ke uDlamini, owaziwa ngokuthi waboshelwa amahhala, noma uveze ukuthi waboshelwa amahhala mangabe bembuza abantu ngokuhlukahlukana, njengoba-ke kuwe waba nevidiyo esabalalayo echaza ukuthi cha, yena akalivumi icala noma akayisoli ngokuba khona kwakhe laphana, ngoba necala leli ekuthiwa walenza akazange zalenza. Ngana kwethu inkulu indaba uyizwele nawe, asizwe nje uvula khona laphana kwi-comment section ukuthi ngempela wena kuthini ukuphawula kwakho. Ungakhohlwa ukwenza sure ukuthi usubscribe-ile, walike, wenza sure futhi ukuthi uyayilinda ividiyo ziphele ebese uyakhomenta. Ngenza kwethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho, mina nawe asihlangane kwividiyo elandelayo.